Sanibonani. MC Mensistolo. Izolo bengi live lapha ya ku TikTok. Ngiyacabanga ukuthi abanye benu bebekhona. Bengichaza angithi njoba okuningi sengakukhuluma la ngejele. So abanye ke bayebethi la ku YouTube. Abanye ke bayebethi yazi ngoba sekwaba no TikTok sengathi ungakungena nje ube live ku TikTok uchaze yabo ku TikTok ke siyazi ukuthi it's another audience. Abaningi abantu abaku TikTok abekho la. Abaningi abala ku YouTube. Sometimes abekho futhi ngale ku TikTok. Well ke bakhona phela bangapha nangapha. So ngiba live ngo-10. So ngithe izolo ngisachaza nje ngoba bengichaza cishe mhlambe sengina 4 days kulandelana nje ngiba live lokho ngichaza ngendaba yejele. Izolo bengichaza ngesimo la khona ngokuqala kwami nje ukubona amajalantiya ejele. Chazana nokuthi awakhiwa kanjani, akhandwa kanjani. Nanokuthi izwakhandelana iboshwe. Senake nezwa ke ngichaza la. Bese ngase ngichaza ngokunyusa, bengichaza ngalezo ihloko ezimbili izolo. Then ngase ngikhuluma ke nabantu ngoba ku TikTok uya engage nabantu, so abanye ke bebuza imibuzo oboshelweni and all that okunye sengichaza. Abanye ke bebuza imibuzo simple nje, well abanye basuke bengayazi phela. Sengingena omunye umfo. Waba nodaba oluhlungu kakhulu lo mfo. Daba lwakhe nje lubuhlungu kakhulu, but ekugcineni ngibe happy ngoba akusikho lokhu ebengitshela ukuthi khona kuzokwenzeka ekugcineni. Mhlambe ke umuntu akachaza ukuthi kungani ethanda ukukhuluma ngezinto zasejele. Akusikho ukuthi umuntu ngoba ethanda ijele, cha akusikho lokho. Noma enesifiso sokuthi engabuyela ejele ngelinye, akusikho lokho. Into eyenza ukuthi ngikhulume ngejele, mina ngiyakholelwa kakhulu ukuthi enye into singayinqoba ngokukhuluma nje. Singayinqoba ngokukhuluma nje ngoba take for example uhulumeni, nike nibona uhulumeni uma kuma strategies akhe khona lapha akeqashe khona amaphoyisa amaningi ethu uzama ukuqeda ubugebengu. Eqashe amaphoyisa amaningi ethu uzama ukuqeda ubugebengu. There is no sayikide njalo. Noma ungaqasha abantu, noma ungaqasha amaphoyisa u1 million manje uthi ufuna ukuqeda ubugebengu, ngeke ubuqede. Khuleka ngoba that is not the root cause yobugebengu. Akusiyo ukuqasha amaphoyisa amaningi ngeke kulwe ne root cause nomnyombo wobugebengu. Ngeke noma ungaqasha amaphoyisa njengoba singakule South Africa, a population of 67 million. Noma ungaqasha lo 7 million oseceleni wamaphoyisa ngeke uqede ubugebengu. Noma ungaqasha half of the population kube ngamaphoyisa ngeke uqede ubugebengu ngoba lokho akusikho kulwa nomnyombo wobugebengu. So ke ngiyakholelwa mina ukuthi ezinye izinto ngokuyikhuluma nje ungakwazi ukuthi especially njoba lezi zinto eziqopha into uyayikhuluma bese ibuka abantu abaningi ngokuchaza nje ukuthi le ndawo othi musu uyenzile ubugebengu bese uyakuyona akusiyo lethi yabo nje mina ijele ngangenaxhuku ngalo ngaphambi kokuthi ngiboshwe. Ngingakaboshwa ngangenaxhuku ngalo nje sidala. Well ke akikho lapho, ngilapha ke sithemba ngise live ku TikTok sengingena lensizwa yasenkandla. Lensizwa yasenkandla
isikole ebifunda kusona uprincipal wakhona angisange ngiyalikhohlwa igama kodwa uprincipal kodwa abanye bebekhona ku TikTok basilalele sonke istory baze basizwe nje kahle. Ngisibhalile futhi na ku Facebook Simmons Sto Media lapho ku Facebook. Isikole ebifunda kusona lensizwa isikole la lo umeya lo wasenkandla khona nje manje ube uprincipal kusona. That was 2014 ube uprincipal angazi ni igama laso. Ngazi noma ube uprincipal noma ube uthisha kodwa ube efundisa khona lapha. It's either ube uprincipal ube uthisha. Ngathi ube uprincipal. Lo meya wasenkandla khona. Ithi lensizwa ngo 2014 yayenza yayifunda nje ngisaze yenza grade 1 grade 10 around lapho grade 9 grade 10 ithi lensizwa kwathi makuvalwa ikole 2014 yayisiya yahamba yona nezinye ingane zakubo bayeGoli bawuvakashela umama wabo bedohoza leGoli bese eGoli so bavakashela bavalwa ikole kushuthi base behamba nengane yayina 9 months ingane encane yayina 9 months ezalwa usisi wakhe lo mfo kushuthi umshana wakhe intombazana unina wasala emakhaya engathi wayenza umatric yena wayesabhala so ingakho ingane yahamba eGoli unina wasala emakhaya enkandla engathi wayebhala umatric. Ithi lensizwa masifike eGoli okay lensizwa inje phambilini yashawa inyoka emakhaya nje khona enkandla yashawa inyoka phambilini yashawa inyoka emlenzeni and then kushuthi yangena upoison emlenzeni kwaze kwaphoqa ukuthi umlenze wanqanyulwa kumlenze kwase kufakwa umlenze lo artificial leg lefakwa umuntu maye umlenze wakhe uamputatewe unqanyuliwe so iphila nje kanje inonyawo lokufakelwa umlenze nje okufakelwa ngenxa ukuthi yayishaya inyonga phambi so iphila kanjalo ihamba nje eGoli injalo isinjalo vele iyovakasha eGoli vakashela unina ayiyodwa ihamba nezinye ingane zakubo. Ithi mayifika eGoli umama wabo ubethi mayivuka ekseni aye emsebenzini etohweni lakhe bese besala bona bephatha ingane bebeshintshana nje bephatha ingane beclean endlini yabo begeze nengane beyishintsha bonke ingane sencane 9 months. Uthi bekuba njalo nje uthi kwathi ngelinye ilanga mayibuya umama emsebenzini ingane iphethwe yiyona lensizwa afika amnikeza ingane ngikhuluma ngomama ozala lensizwa bazwile abanye bebekhona ku TikTok usethi ke lo mama usethi kube isikhashana eyithathile lo mama ingane ngithi ubuye emsebenzini kube isikhashana nje umama ayithathile lengane kulensizwa bese ethi mayisebuya bese ethi lo mama uyidlungilile ingane wena ingane yomntanami uyidlungilile esho kulensizwa ethi uyidlungileleni uthi lensizwa ngiqale ngixake ngitshela umama uyadlala angazi ukuthi uyithathaphi into ayikhulumayo uyidlungilile ingane yomntanami. Ithi lensizwa hawu mama indaba ukusho ngani ukuthatha blog ethi lo mama uyidlungilile ingane yomntanami wena ithi lensizwa ngixake ukuthi hawu nangu mama uthi evele eshintsha umama ethi nje ingane yomntanami uyidlungilile ithi ayazi ukuthi wayeboneni evele ethi umama uyidlungilile ingane yomntanami ngiyahamba ngiyahamba nje ngiye emaphoyiseni baseGoli njalo avela ahamba umama wakhona athatha ingane ahambe emaphoyiseni. Ithi lensizwa ngixake ukuthi hawu kanjani umama uthini kahle uboneni indaba ethi ngidlungula ingane. Ithi lensizwa phuma umama wayahambe emaphoyiseni ebese lensizwa ithi yasala yafonela umalume wayo yafonela umalume wayo yathi malume uyazi phela la nginenkinga nangu umama njengamanje ngikhuluma nawe nje usendleleni
uye police station uthi mina ngidlwengula ingane kasisi kade ngiyiphethe uthi ngidlwengulile uye police station manje uthi umalume ebuza ukuthi wena uyidlwengulile ingane uthi lo mfo ngithi mina ngaze ngidlwengula ingane angazi mama ukuthi uyithatha blend. This is very serious. Unfortunately anilalelanga indlela ebeyibeka ngayo le yansizwa. Very emotional. Uthi umalume wakhe bese livala ucingo bese umalume wakhe afonela umama wakhe lo mbhemu kusho ukuthi umalume usefonela usisi wakhe ngoba umama walensizwa uthi sisi uthi bhuti kumalume kusho ukuthi umalume lo bese lihloma kumama walensizwa ucingo ethi dadewethu ngizwa umfana ngizwa umshana lapha uthi wena usendleleni ebheke emaphoyiseni uyongibopha uthi udlwengula ingane uthi umama wakhe evele ethi hayi webhuti bengifuna ukumhlola ukuthi uzothini angiyange emaphoyiseni ngiyajika bengifuna ukumhlola nje ukuthi uzothini uthethu ethi malume manje mawumhlola yindaba umhlole ngalento uthi hayi bengifuna ukumhlola nje ukuthi uzothini mangithi ngifuna ukumbopha ayina ngempela jika umama ke lo abuye ezendlini bese mayesendlini ithi lensizwa mangimbuza umama ukuthi hawu mama lento yenzayo kanti yini ethi hayi bengifuna ukuhlola nje ukuthi uzothini ayi uthi lo mfana ngithule ngingayi-understand lento kamama kuhamba ngithi uyazi ke abantu babevakashe esilungwini bevakashe kuvalwa iy'kole ivalwa la ko-November baqeda ukubhala la ko-November so bese bebuyele emuva ke ngamaholiday ngoDisemba ngoJanuary sekuzovulwa iy'kole ayilensizwa kuvulwa iy'kole ihambe esikoleni babuya nengane babuya bonke nje nomama wabo kodwa futhi umama wabuyela emuva ke ngoba uyatohoza wabuyela eGoli wasuka eNkandla wabuyela eGoli ithi ke lensizwa kwathi ngelinye ilanga isesikoleni ulo umeya lo engikhuluma ngayo waseNkandla uyena wayeyiprincipal lapha ekhona ngaleso sikhathi ithi lensizwa yathi mayifika uyalwazi nje umeya lo lidaba uthi lensizwa mayifika isesikoleni nje around March uthi kwavele kwatheleka amaphoyisa nqwaba amaphoyisa afika ngene eofisini kaThisha omkhulu athi ayisifuna usibanibani wakasibanibani asho yona lensizwa ayibizo ebuza uThisha omkhulu ukuthi hawu yini kwenze njani uthi waye udlwengula ingane icala livulwe udade wabo lo usisi wakhe umama wengane udlwengula ingane lo hayi lensizwa ithi uThisha omkhulu ayibuza athi indoda nanka amaphoyisa athi aze kuwena unomlenze onqanyule kodwa nje ufakelwe umlenze wakhona unomlenze onqanyule kodwa uhamba ngalomlenze lo yeah ithi lensizwa isemfana wesikole phela ithi ngibuza ukuthi kuthiwa ngidlwengula ingane kusho bani manje ngoba phela kusho bani kusho usisi wakho usekhaya kade police station uvula icala wena usudlwengula ingane yakhe ayithi lensizwa vele idideke uThisha omkhulu athatha ucingo alihlome kumama walensizwa eseGoli umama walensizwa masibanibani nanka amaphoyisa azolanda umfana wakho la kuthiwa udlwengule umshana wakhe ona 9 months umama lo evele ethi hawu mbopheni lo uyadlwengula umthetho wakhe mbopheni vele uyidlwengulile nje lengane ngiyabona ukuthi uyidlwengule mbopheni ayi uthi uThisha omkhulu ke vele phela kanamandla amthatha amaphoyisa lo mfo uthi lo mfo ngathi noma ngicenga ukuthi uThisha omkhulu akawancenga amaphoyisa ukuthi awahambe ngizoyizela ngoba manje nginqena nezingane yonke into nehlazo nje elenzeka yabona ngoba uthi akazi ukuthi lento yayenziwa yini ukuthi bethi udlwengulile ebese ke bemthatha ke behamba naye eboshwe kanjalo ke ethathwa igazi ke ingane ithathwe iswe kudokotela uma ifika ingane kudokotela
efike ethi udokotela yebo kukhona la isithweni sangasese sengane kukhona into eyithintile ikhona into ekhombisa ukuthi isitho sangasese sengane sithintiwe kodwa there is no penetration, there is none whatsoever. Akukho lutho nje ukukhombisa ukuthi idlwenguliwe kodwa la kuyakhombisa ukuthi ingane ithintiwe, kukhona into eyithintile kodwa ayikazi idlwengulwe. That is the report from the doctor. Then ke bese kuthathwa ke kuhanjiswa ke igazi for DNA nama test nje yabo. Kuhamba insuku ebese uthisha omkhulu lo sewumeya nje uthisha omkhulu ithi mayovela enkantolo lensizwa bese efike uthisha omkhulu ayincengele enkantolo ukuthi uyabona uze enkantolo phela uyamotivate ukuthi kungani kumele uthole ibail and all that. Wazocela uthisha omkhulu ukuthi ucela ukuthi ngoba kufanele nama results eDNA ucela ukuthi lensizwa beyidedele ngoba iyasala esikoleni. Kuzothi ke makubuya ama results bese ke iyaboshwa mayiboshwa or whatever kodwa nje ucela ukuthi bayidedela ke enkantolo yaqhubeka yayofunda. Unfortunately ama results abuye athi ingane ayidlwengulwanga. There is nothing emeshayo nale DNA yalomfana nento etholakala enganeni angazi kanjani njani kodwa akukho lutho olumeshayo. Angazi noma kukhona ni ama sperms atholakala esithweni sangasese sengane kodwa ngazi ukuthi awekho kodwa nje udokotela incwadi yabuye ithi no ingane kukhona into eyithintile kodwa ayidlwengulanga. Waphuma kanjalo ke lomfana kulelo cala. Akuyona into endala into ngo2014 wahamba wafunda lo mfo uthi waqeda isikole. Luckily waya enyuvesi wayofunda waqhubeka wafunda. Uthi ke njengamanje uyi-accountant ufunda uyasebenza uyi-accountant usethenga umuzi eGoli. Ngifuna nizusiza njalo ngifuna nje nizusiza. Use-accountant usethenga umuzi eGoli useganiwe unayo inkosikazi uzogana ngowesibili unezingane eziwu9 nomfo weli ke ezinye uyithole eceleni kodwa usezogana ngowesibili. Uthi ke mayekhuluma izolo ulive ku TikTok ngiyamuzwa ukuthi une-anger kodwa uyamuzwa ukuthi une-anger. Uthi ke imvuka cibe khulu ngizothenga imoto embi uthi uzothenga 2 next month. Yes uthi ngizothenga imoto eziwu2 next month. Ufuna uyithenga nje kanye unayo imoto vele kodwa uthi usefuna ukuthenga eziwu2 kanye ngoba usazogana futhi useqedile ukulobola. Uthi ke emakhaya uyayo usekhona umama wakhe nosisi wakhe lo umnikazi wengane. Usisi wakhe lo into zakhuthaza imhambele unezingane eziwu5 manje lo sisi obaba behlukene uhlezi ekhaya nomama ukhona uhlezi ekhaya nomama. Ngiyayibuza ke lensizwa ukuthi umama wakho nje obekhona uyamupha imali uthi kuyenzeka ngimuphe kodwa mangimupha ngiyamtransfer ngimnike esandleni ngoba angimthembi. Ngiyabuza ukuthi ekhaya uyaya yini? Ithi ngiyaya ekhaya. Uma ngisekhaya ngifika ngihlala 3 days kuphela ngidlule 3 days. Uthi mangisekhaya angidli. Mangivuka ekseni ngivele ngithi nje ngisathi shwe edrobheni ngiyabuya ngingene emotweni ngifike edrobheni ngithenga ukudla ngidle ngibuye. Angidli nje bese ngiphatha okunye ngizokudla ntambama ngizuleke ngiye lapha ngibuye. Uthi mangifica sebengiphakele ngiyakuthatha ukudla nginikeze izingane or ngisho ukuthi yazi ngiright uthi bese ngibuyele emuva ke ngibuyele emuva eGoli. Ithi ke lensizwa iyathandaza kushuthi iNazaretha ngoba ngizwe ithi ngiyathandaza kushemba ukuthi uthi ngihlezi ngithandaza kushemba ukuthi usise engalungelwa ilutho nomama wayo ithi noma kumama oyizalayo ngoba ayazi ithi namanje salindile ukuthi uma wayo eyibize
benosisi beyibize behlalise phansi bethi mntanami isizathu esenza ukuthi silokhu sifuna ukukubophisa sithi udlwengula ingane kanti ingane okay ngikhohlwe ukuthi ingane ngesikhathi udokotela ethola ukuthi ithintiwe la kuthiwa lo sisi lo umama wengane usisi wakhe lo mfo kuthiwa wathatha ithawula elomile ukuze ithawula emakhaya ke uyabaza amathawula khona malomile mangukuthi ngalo ithawula elomile nje lokugeza mangukuthi ngalo ngadabuka so kuthiwa wathatha ithawula ke walikhuhlenga ithawula limo likhuhle enganeni la esithweni sangasese ukuze odokotela bebona ingane idlwenguliwe angithi thina abantu besifazane especially basemakhaya asinalo ulwazi abantu besifazane nathi thina abantu besilisa especially nje emakhaya asinalo ulwazi sineliseka ngokuthi noma sicabanga ukuthi uma ingane ikhuhlwe kanje noma singayikhuhla ngani bese siqamba manga sethi idlwenguliwe asazi ukuthi well ke sesiyazi manje ngoba sekunama social media and all that kodwa asazi ukuthi into phela ezocheckwa udokotela ke ezokufika nje ebona ingane ukuthi cha isilimele sitho sangasese ebese ethi hayi shuthi ngempela lengane idlwenguliwe uyelweni imkhomba cha akuhambi kanjalo there are a lot of things udokotela uyakwazi ukubona ingane ekhuhlwe ngesandla or iyenziweni nengane ukube nepenetration khona edlwenguliwe udokotela uyakwazi ukubona lezo zinto bakwazi odokotela well ke bakhona laba buye ngaboni kahle khona ngenxa ukuthi abanye basuke benze ngendlela ukuthi ngempela kube ngathi ingane idlwenguliwe kodwa nje odokotela can determine ukuthi ingane idlwenguliwe or ithintwe ngento ithintwe ngento ethile la esithweni sangasese so emakhaya ke sinokuthi hayi njengoba nakho ithintekile nje hayi udokotela uzobona ukuthi kushuthi idlwenguliwe uyabona so phambilini bekucatshangwa kanjalo so ke uthi lo mfo uyathandaza ukuthi usisi wakhe engalungelwa lutho uyamuza ukuthi akekho mnandi ngalento kufanele futhi kube udaba oluhlungu kakhulu ngiyamtshena ke lo mfo ngithi mina mfowethu mina ngoba wena uphumelela right uyasebenza okuyinto nawe awuyifisa noma ukusebenza phela kungekhona ukuphumelela according to me kusebenza kusekuphumelela ngoba umsebenzi uyaphela and then umsebenzi umuphela then that tells you ukuthi ubungaphumeleli ngiyayitshela ke lensizwa ngithi ngoba mina okwamanje into zakho awusokole kangako ngoba nakho uthi uzokwazi nokuthenga imoto ezo2 same time kusho awusokole kangako uphila nje impilo nawe kunelisayo ngicela ukuthi ungabazondi find it in your heart ukuthi nje ungabazondi ngoba ukuzonda umuntu noma ubuthiwa wakwenzana zama wena ukubaxolela ubuhlungu njalo ngoba uNkulunkulu umuntu egcinele umuntu kaNkulunkulu and uNkulunkulu akathandi abantu bakhe akathanda futhi uNkulunkulu noma ukuthi umuntu lowo ubonile icala phela lizothwalwa lizothwalwa uye icala kodwa wena mawusumzonda usuzophila ngenzondo manje uzoze kanti wena uright yabo so mawubona sengazi ukuthi nabo baphumela ngoba phela nje bangisho ukuthi abantu babaNkulunkulu umuntu uyakwazi ukubona umuntu ekone ebese ethandaza eyedwa erepent eyikhalele kuNkulunkulu ngendlela ukuthi ayisole bese zikhanya into zakhe nakube engakezi ukuzoxolisa kuwena kodwa nje uyibona into zakhe ukuthi ziyakhanya wena lokhu umbambele izona izilimaza wena ngiyamtshela ungabazondi ngoba futhi especially abakini abakwenu ungabazondi mhlawumbe into ongayenza yikho nje ukuthi ekhaya ungajwayeli kakhulu ngoba phela bona awubazi bacabangani mhlawumbe sebengadinwa ukuthi wena uyaphumelelwe uright nje empilweni bese beyakubulala ngempela ngoba kuze kube manje kufanele ngabe sebakutshela kufanele ngabe sebakubiza bakuhlalisa phansi bakutshela ukuthi isizathu esasenza ukuthi sizame ukubophisa ilesi nalesi awucabange nje lo mfo ngoba ukube kuthiwa ngempela wabanebhadi wavele waboshwa uDilikajele lo 2014 into yayizolo ngabe nje namanje usahlezi ngabe usemusha ngaphakathi well ke
sim-advise-ile ngoba mangikhuluma nomuntu kwesinye isikhathi mhlambe on Facebook, YouTube, mangisuke ngikhuluma kanje bakhona abanye bayebengithinta eceleni bethi no yazi lo mfo udinga i-counseling but singamsiza thina kanje bakhona abantu esisebenzisana nabo bayebevele kanjalo but nje lo mfo udaba lwakhe naye ngomunye abantu olusetshenzwayo uvezile uthende umeya waseNkandla ulwazi in and out lolu daba. So ke ngezinye izinto esiphila nazo lesingabantu singabantu kade ngisanda kukhuluma udaba emndenini nje siphila kuyona ezinye izinto esiphila nazo lezi muzokhumbula ukuthi kade ngikhuluma udaba lwasePhomoroyi lukamama ufakazile Ximba owadutshulwa ngo-2005 31 December. Umndeni was involved.